Bukelilwe ngumzansi wethu channel 163 izindaba zethu mangibingelele ngwamukele kusihla ngomsombuluko zingamashumi kumasingane ake sibheke mbowethu kanjani umhlahlo wakho Wesimo Sezulu ngokusho kwabo waSouth African Weather Service enhla nasezantsi kwelehlakhulu esilakhelo zokuqaphela ke mbowethu iphumile inhlavelanga kwesipringbok samanje asefela phana ko-Fred endaweni zoqhubana boze ngamafuke izulu endaweni ezimaphakathi samanje asendaweni esempumalanga yezwe kanjani nasendaweni esiphakeme kwelehlakhulu esilakhelo mbukelo wami omuhle nangomthandayo asubheke umhlahlo wakho Wesimo Sezulu umi kanjani kuma kwazo ifundazwe uzoqaphela kusasa mbukeli mawukhona Eastern Cape imboze ngamafizu kuso sonke isifundazwe obheke nje ku-Alwal North amaze okushisa zobe ku-13 sefika ku-30 emthatha kuyilapha u-14 no-18 layithela-ke mbukeli izulu emthatha nako-East London zosuqaphela kusasa ngempela mawukhona nje lapha ku-Free State nakhona lindele zobe libozile izulu ngohamba kwalo suku endaweni eningi esifundazweni nakhona kunamathuba esivulo ozwalindele amaze okushisa eBloemfontein aku-15 sefika lapha ngempela ku-31 obheke nje kusasa mawukhona ngempela lapha ko-Western Cape nakhona lindele ukuthi limbozile mbukeli izulu ngaphandle nje mawukhona lapha ko-Fred liyashisa ngale ndlela exakile amaze okushisa kuye u-20 no-40 Cape Town nakhona liyashisa ngaye lapha u-18 no-32 siza mbukela ukuphuza amanzi ngempela isimo sezulu sinjalo obheke nje ukuthi nje kusasa makhona lapha Northern Cape nakhona uWT malifane ngani ngoba makhona ko-Springbok iphumile inhlamvelanga amaze ukushisa kuye lapha u-19 sofika lapha ku-34 lishise ko-Kavina ngaye lapha u-16 naye lapha u-34 obheke nje kusasa mbukeli makhona lapha Western Cape nakhona lishisele emafini ngempela izulu uhamba kwalusuku liyayithela makhona ko-Rustenburg amaze ukushisa kuye lapha u-19 sofika ku-30 Mahikeng akuye lapha u-20 no-31 yabhethile kanjani ngempela izulu kusasa mawukhona la eGauteng nakhona-ke zobe limbozile uhamba kwalo suku kunamathuba esivulo ozwalindela kwezinye izingxenye zesifundazwe ePretoria amaze ukushisa ku-17 sofika lapha ku-29 Johannesburg eOrlando namaphethelo akuye lapha u-15 sofika ku-27 ngiyabhethile kanjani izulu kusasa makhona eLimpopo nakhona shisele emafini mbukeli izulu obheke nje mawukomosina amaze ukushisa ku-31 sofika ku-30 Thohoyandou akuye lapha u-29 lapha u-29 kanti koPhulukwana akuye lapha u-18 no-27 obheke nje kusasa makhona eMpumalanga nakhona lindele ukuthi lishisele emafini izulu uhamba kwalo suku nakhona layithela izulu kwezinye indawo esifundazweni mawukhona lapha kuSikhukhuza akuye lapha u-20 lapha u-32 Middelburg akuye lapha u-15 no-26 kanti kusasa mawukhona kwaZulu Natal namaphethelo lindela nakho ukuthi limbozile izulu namathuba esivulo ozwalindela lapha nalapha esifundazweni obheke nje mawukhona lapha Ladysmith akuye lapha u-16 sofika lapha ku-26 layithela-ke mbukelo uhamba kwalo usuku lezo ndawo mina ngithi kini nonke emakhaya inkosi musa.